Ngena. Sanibona. Njani? Asaphila njani? Hayi yaphileka body. Yeah. Yebo ngizokhokha. Oh, uzokhokha. Yebo. Ubangela ubhuti igama? Oh, Siyanda Maphumulo. Oh, Siyanda Maphumulo. Yebo. Oh, lo bhuti wathatha 1000. Yebo, hayi. Oh. Kuda kwenzeka inkinga la brother. Yazi lema ngithi othe yazali. Yeah. Angazi wenza kanjani kodwa ayizalanga. Uchaza ukuthini wathi ayizalanga? Ayizalanga futhi ngayilinda nje ngayibeka lapha ngithi yazala ayilutho. Oh. Ayizalanga ngoba mina ngangafuni vele ngisho nokidla ngangifunela ukuthi izozala bangabona ubhalile la ukuthi ubolisa imali ezalayo ngithi izozala bese kubuyisele yakho bese ngithatha ke amankonyana ayizali ngathi lapho wanginemali eronga kahle ubhuti njengoba phethe u50 rand uchaza ukuthini ngoba ngilindele imali engaphezulu kwa 1000 ngobhuti ngangimnikeze u1000. Mina brazo ngeba nje usho nawe nami bengilindele lokho ukuthi izozala izibe ngaphezulu 1000 ngoba ngisho nami ayizali imali yakho angazi uyazi kusekudlule kahle inyanga ezu10 uyakwazi angithi ngoba bengilinde yona izali nami isizalile kahle wena usungikoleta u2000 izalile ayizalanga le mali kade Ayithi uyazi 10% ngenyanga. Ibingimina le mali. Ngiyibuka ayizali imali yakhe azizali. Ilokhu yama kanjalo kunalokho ngaze ngayidla ngoba iCovid ngingenayo imali. Ngangayibisela nokuyidla mina. Ngangifuna indlela engizokwenza ngayo imali ngathatha eyakho ukuthi eyazali. Ngithi ngizokuthela noma idrink ukuthi wangisiza unginike imali ezali. Imali yakhe ayizali. Lokho yamali yakho ngaze ngawudla 950 ngashiya 50 rand ngithi uzozala ubuyise ke ibuyele at least ibuyele kuona ku1000 at least ke ungibuyisela ngisho ne1000 lami uzongibuyisela nje u50 rand 50 rand angikwenze angithi ngiyachazela bhuti ukuthi ngawudla 950 ngoba ithi uzozala imali yakho ngishiya 50 rand ngoba ngithi wona uzozala awuzali na imali yakho ayizali angazi unginike imali enjani noma unginike imali wrong mhlawumbe imalini zakho lezothi ziyazala kodwa ayizali lento lento kodwa ikwazile ukuthenga iyathenga phela njalo zonke imali ziyathenga wena wathi unenye imali ezalayo angazi njani kodwa ayizalanga nayo imali yakhe ayizali hawo mhlawumbe ngaze ngicwalisele kweyami enginayo eceleni nayo enginayo u60 rand uthi angikwenzeni kwi1000 mina wawuthi angiyenzeni imali engazali wawuthi angiyenzeni unginike imali engazali ayizali imali yakho wathi mawuphuma la uzokwazi ukuyikhokha nani lokho imali yaseQatar usho imali yami yaseQatar uyobona nje njalo imali yakho ayizali bhuti ungamkhohlisa abantu uhamba uqola abantu la uthi unemali ezalayo ubhalile la uthi imali yazali ubolesa imali ezalayo imali engazali dinga abantu abafana nawe badinga ukuboshwa hawo eyami ke nje uzoyikhipha ngenjongo ngikulandela bakhona bazokulandela